Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyakholwa ngiyezwakala emuva. Ngiyezwakala. Kanti umbiko uphi ngempela? Aswakala. Ngazi ucishe yonke into lapha cishe. Kodwa-ke ngicela nizwe-ke bazalwane. Ngiyacela nje ngiyamemeza-ke manje ukumemeza bona kuphela. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuhlangana. Kube mnandi kakhulu ukuhlangana nani. Iphuzu lami lokuqala-ke ngicela ukuthatha leli thuba ngixolise. Kukho konke nje okungahambanga kahle. Bengeyona inhloso futhi bengingekhona ukuthi sikusophile ngandlela thize. Kodwa nje izinto ziyenzeka ziyagutshuka laphana siyaxolisa kakhulu. Uma kukhona la ekhona ukuthi ungathintekanga kahle noma ekhona obe nenkinga ethize, sinayo-ke indlela yokuhambisa izikhalazo noma izinto ezingasiphathanga kahle. Kukhona umama Maseko, umfundisi Maseko, ngibonile izolo. Kukhona umama umfundisi uMaseko, yena-ke esisa kuyena izikhalazo zethu. So ukuxolisa kwami-ke kuhamba phambili ukuthi ngizihambise izikhalazo. Bese-ke ngidlula-ke ngithatha ithuba lokubonga kakhulu ilona lowo ofikile. Ukhulumile-ke ubaba umpostoli la ngokubhalisa. Ngiyacela abazalwane sikukhuthalele ukubhalisa. Ngiyakholwa ukuthi uma ngisuka la ukhona ozongipha amathuba. Ngoba nje kumanje nje umphimbo wami uthwele kanzima. Bese-ke bazalwane ukubhalisa akukhona ukuthi ukhipha imali yesiphelo ngaleso sikhathi. Kodwa uma ubhalisa ushola ukuthi thina asazi ukuthi sizoba nabantu abangaki. Uma ngabe-ke ubhalisa uzobe usiyahlela-ke imali yesiphelo. Siyezwana abazalwane. Siqale ekubhaliseni bese sibheke isiphelo. Okay. Bese ngiyacela-ke futhi bazalwane, ayikho into ebuhlungu njengokuthi athi umntwana kaNkulunkulu oyindlalifa yezulu athi anginayo imali yokuze ephasikeni. Ngiyayibona leyo nto. Ngoba iphasika njengoba likhona asiyinkonzo ehlelwayo ukuthi sesiyadicide manje ukuthi izoba ngosuku oluthize. Kodwa iphasika limile, liyidate eyaziwayo, angithi bazalwane. So kungasuka manje nje masiphuma la iphela inyanga sibeke u-R20. Ubeke nje u-R20 ukuthi ngeke ngikuthinte ngizokhohlwa. Nangenyanga elandelayo ubeke u-R20 ukuthi ngeke ngikuthinte ngizokhohlwa, sekuwu-R40 njalo angithi. Kanjalo kancane liyafika iphasika unayo imali yokuhamba. Mhlawumbe usungathi ngicela ningisize ngemali yesiphelo. Kodwa ku-wrong ukuthi bazalwane siyizindlalifa zezulu. Sizothi uthi anginayo neyokuhamba nesiphelo. Yabona? Sithuka uNkulunkulu ukuthi akakwazi ukusinakekela. Kodwa sibe siphatha amacilongo sithi uyasondla, uyasigcina. Angithi bazalwane. Ake sibuyeni lokho sinqandeke sikhuzeke singayisihogweni ngento encane. Bese ngiyadlula-ke bazalwane, sibonge kakhulu ukubambisana. Iceke li-clean noma-ke besihlushwa ngamanzi. Indawo yethu ayikakawujwayele umthamo omkhulu kakhulu wabantu. Kodwa-ke kuyabekezeleleka, angithi sonke sigezile. Kuyabekezeleleka. Ngiyacela sikubekezelele lokho. Nendawo-ke zokulala, i-transport. Ngiyacela bazalwane nibekezelele lokho. Ngoba uNkulunkulu wethu uNkulunkulu obonayo. Akasicontroli nge-remote. Kodwa uyafika yena awenze umsebenzi. Mhlawumbe ngokuzayo izobe sikhona i-transport wethu. Siyakholwa, siyakhuleka. Ngithathe-ke futhi ngibonge kakhulu kulaba kade besiklimela. Housekeeping, ngiyabonga kakhulu, ngiyatholela. Ngempela nisindisile bazalwane.
umuntu osindisiwe akazwani nokungcola, angithi umntwana kaNkulunkulu akakuthandi ukungcola. So uklina kwenu nje nibamba lapha nalaphayana kukhombisa khona ukuthi uJesu uma esengenile empilweni yomuntu kuba nokukhanya, uma sekunokukhanya kubakhanyisele nabanye. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho. Ngibonge kakhulu ukufika kwenu bese ngishilo. Ngiyathanda-ke nje mangabe sibaningi ukuba nginendawo ngabe ngithi asihlale siqhubeke kuze kube mhlawumbe siyashona sihlithwe siyikhaya kithi. Kodwa manje-ke nanini nendawo zenu embekwe kuzona. Bese ngibongele kakhulu abafundisi abasha abagcotshiwe. Indlela-ke iqalile la ayizugcina. Nina-ke senizophatha-ke isibani. Ngangambona manje uMamShange. Isibani MaMshange. Yebo, noma ngisamboni bonke kodwa-ke bazalwane sisethembe ukuthi uNkulunkulu uzonisebenzisa ngendlela anibizele kuyona. Ubizo-ke akufani, kwesinye isikhathi awubizele ukushumayeleni, kodwa ubizelwe ekuthemphile abantu bafunde kuwe bese beyasondela kuJesu. So kuningi-ke silalelisise-ke ubizo umuntu nomuntu nabazalwane bonke, sonke bazalwane sinalo ubizo. Kodwa ubizo lomuntu luphakathi kwakhe noNkulunkulu. Okwakho sebenzisa lokho obizelwe khona. Bese ngiyadlula-ke kulabo bebegcotshwa. Ngibonge kakhulu kulabo kade besivakashele nje esingakhonzi nabo. Siyabonga bazalwane, siyabonga, kusho ukuthi siyadleka. Ukungena kwakho nje ekhaya kusho ukuthi siyadleka. Uma ngabe kukhona-ke okunyathekile, ukhona uMaMaseko, sinikela bonke nje yena ngalapho. Bese ngibonga kakhulu o-Asha. Ngiyakholwa sibahloniphile. Ukuthula obekukhona kusho ukuthi sibahloniphile, akasho ukuthi hlala la wahlala laphayana. Ngoba manje sekufanele ukuthi uyolungisa uma wenze njalo. Angithi angisekuyisona. Ngoba phela ubekiwe ukuthi akakholele kuleso sihlalo. So wena uma usungasayi kuleso sihlalo sekuyini isono. Asingafi sifele esonweni bazalwane. Ngibonge kakhulu kubafundisi bonke nabo bonke nje abake bama la, ngabe bezofakaza, ngabe uzoshumayela ukusihlephulelo okuthize. Siyabonga kakhulu bazalwane. Nami nje noma bengibuye ngabibikho kodwa ngiyaphila ngoba lapho bengikhona bengivele ngilalela, sengilalela ngingasekho endlini. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu sengathi nganikhulisa anibusise ukho konke. Sikhumbule sonke ukuthi onendodana unofakazi, futhi amandla esono umthetho. Nayikhumbula le kusho ukuthi uma kuthiwe 5 minutes wena bese uthi 6 minutes nikeza isona amandla. Ngithi ususesonweni nje awusezutshelwa muntu, uzotshelwa nje unembeza wakho. So siyacela bazalwane sihloniphe kanjalo. Ngibonge kakhulu abasha bala eRichards Bay okwamanje. Selokhu baqala nini usiyami esebenza kanti bayingcosana. Siyabonga kakhulu bantwana bethu, uNkulunkulu anibusise. Bese ngibonga kulabo engivele ngabahlitha nje ngababamba ngesidlozana ngathi ngenani la o-Asha basemabhrentshini. Siyabonga kakhulu bafundisi ukuthi niyalikhulisa ibandla lakusasa. Inkosi sengathi nganibusisa kakhulu. Bese ngiyabonga kakhulu-ke kuma-committees esinawo awe-catering. Ngiyakholwa ukuthi akekho ophakela ithambo this time. Ukhona uke waphakela ithambo aphakamse nje isandla. Uzoxolisa nje kwamanje. Hayi bazalwane basiphathe kahle abe-catering. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngabo bebesebenza ngokuyimisela. Sibonge i-housekeeping sengibonile, sibonge abezokulala accommodation
Siyabonga kakhulu. Ngizocela emva kwalapha ukubabona abe-accommodation. Ngiyacela ukubabona abe-accommodation. Sibonge kakhulu ku-worship team, kakhulu abadumisi. Ngazi ukuthi enhlizweni yami njalo nje mangikhuluma ngoMdumisi kuvuka indaba le yokuthi kwamiswa kuyiwe empini, kwamiswa abadumisi behlobe ngokungcwele, babengahlome ngalutho. So siyacela kakhulu ku-worship team, hlomani izikhali zobungcwele ukuze mangabe nisikhuphula sikhuphuke sidonseke njengalokhu Miriam wayenza abantwana. Siyabonga kakhulu. uNkulunkulu wayibona lento ukuthi kuhle kube khona abazokwazi ukuqashula, kube khona abazokwazi ukusho nje ngezwakala. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sibonga kakhulu kunamadodana amabili abazukulu bami abavele bathi nje sicela ukugezela imoto ngelantshi izolo. Ngiyacela uNkulunkulu angibusisele bona, angikwazanga ukuthatha amagama abo. Ibisisabeka nje ngoba isinesikhathi vele yagcina ngokugeza. Ngenxa yokuthi nje besixakekile futhi belina nezulu. Kodwa nje bayigezile-ke inhleke namhlanje. Lishone nje sekuyimoto okungene kakuyona. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anandisele. Uyabona ukuthi uthando bazalwane, uthando lo bebengeke bakwenze ngoba bengakaze ngicebe umuntu futhi bengakaze ngicomplain ukuthi ayisaduli ngoba ingcolile. Kodwa nje baye bangithanda ingelutho. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Inkosini isise bantabami imenzele okuhle nemisebenzi ingekho nje inkosini imisebenzi. Bese ngibonga kakhulu kumakhwaya akade shintshana la. Cha, usisile kakhulu. Siyakholwa ukuthi ngey'nkonzo ey'landelayo sizoba khona isikhathi esizo-allocate-wa sithi ukuthi mhlawumbe nikwazi ukuthi inkinga ukuthi kuye kufanele sizwe nobufakazi. Manje bese nezwi bese isikhathi siyancipha, kodwa siyajabula kakhulu. Siye si-enjoye-ke lo mculo masifike emabhlentshini kakhulu. Sibuya sihambe sixoxa nje sixoxe ngawo ukuthi bacula kahle, limnandi leli culo. Sizama ukukhumbula i-wedding, sikhumbula amagama ukuthi abethini ngoba kubalulekile ukuthi uthini kini ngomculo. So siyambonga kakhulu-ke uNkulunkulu, anibusise, anikhulise, nibambane njalo. Uma ngabe-ke usekwayeni uyamthanda oseduze kwakho ngoba uma ngabe siphefumula sicula omunye usuke engadlile. Uma engadlile kuqubuka phakathi okudala. Ngithi siyazi bazalwane ukuthi kunenyongo othi uma ufaka into nje ngivele ichitheke ishintshe ikhulu, angithi. Kodwa uma ngabe usekwayeni awukuzwa lokho ngoba uyamthanda lo onayo ocula naye. Qhubekani-ke bantwana basekhaya benze njalo. Silindelwe ekhaya vele kuthiwa kuyadunyiswa, so silindele. Bese ngibonge kakhulu abakhaya bami, ngiyaxolisa ukuthema. Kodwa nje baye basikhathela amahewu amnandi. Ngebhadi-ke abawatholanga abanye. Sesiyozama ngosizwa yinkosi ukuthi siqale usande khona nabanye bezowathola. Siyabonga. Bese ngiphinde ngibuyele-ke emabhrentshini. Siyabonga kakhulu umphako, amakhekhe. Angazi ngaqalaphi. Ngebhadi angikwazanga ukwathesta onke. Kodwa ngibonile nje ukuthi likhona emabhrentshini. So kusho ukuthi mhla sesinebandla elikhulu sesiyovula i-bakery. Angithi qhamuke nje amakhekhe, uqhamuke ujeqe. Ngiyabona nje sazi nje ukuthi confectionery zimile, asinankinga. Siyabonga kakhulu niqhubeke. Abanye baletha amabhakede amaningi kakhulu, abanye baletha ngangamandla abo. Kukhulu angazi ngingathini. Siyabonga bazalwane, ningakiyeki kuhle. Bese ngibonga nomphako-ke khona kade bengiphathela especially umphako wami. Nebona ngifike ngingangaka mina.
angithi nifike kangaka nje bengigijimile nje ngancima kodwa manje hayi angazi mina umphako ongaka uthando olungaka bazalwane bengingibani mina hayi ngiyabonga kakhulu bazalwane ngiyabonga Inkosi inibusise and thank you for all the hearts ngiyajabule ngiyabonga kakhulu wonke kwazile nje angibeke esifubeni thatha isibusiso nabo baba thatha isibusiso ngiyabonga kakhulu bazalwane siyabonga Inkosi inibusise Inkosi inenze nje nihlale nje ningashintshi bese ngithi-ke konenhliziyo ozwayo ukuthi kusenenhliziywana embi ngaphakathi hamba-ke mntana sekhaya uthatha umkhosi uthi Nkosi nansi inhliziyo yami ngikunika yona ithabathe noma iyimbi bese uyayilungisisisa ukuze sihambe le ndlela bazalwane silana simi ngoba nina niyasekela ivision nina niyasekela lo mbono uma ngabe ningangawusekeli lo mbono uzocila umkhulu ngiyacela-ke bazalwane uma uzwa nje uthe ngisenegqubu kunegqutshana nje lapha yana thatha umkhosi uthi Nkosi nansi inhliziyo yami nginika yona ngoba akekho omunye okwazi ukuthinta inhliziyo yomuntu ngaphandle kaNkulunkulu so uma ngabe singamuniki yona angeke yazi ukuthi ngeke ugogo loyo mina ayishintshe inhliziyo yami noma ngabe ngithanda kanjani noma ngingahlala nawe inyanga yonke kodwa ngeke ngishintshe inhliziyo yami kodwa uNkulunkulu ngomzuzwana nge-second uyakwazi ukuyishintsha kodwa kubiza ukuthini kuthiweni la izolo kuthiwe kubiza ukuthi uye wena kuye yena-ke bese eza uwehlaleni siyabonga kakhulu-ke bazalwane ngiyacela ukuthi ngivalenise ngaleli ihubo 145 sengathi besingalifunda nje sonke silifunde nje lonke ngiyavalelisa-ke wona mphako-ke angithi niyabona ngikwazi nokutshala mina la manje angikwazi nokulinika nje ukuthi umuntu unika ihlamvu labhontshisi afika atshale ekhaya anginawo kodwa nje ngimnikeza imbewu yothando ngiyalithanda kakhulu sengathi nani ningadlulisa leli thando ngilidlulise emndenini ngibonge kakhulu kobaba abahambe namakhosikazi abo ngiyasiyathobeka kunoba kuzonda ngazi umsekhona bakhona nabanye obaba abaphelezele omama siyabonga kakhulu kanti ngiyakhona bakhona nomama baphelezele obaba esingakhonzi siyathobeka kakhulu kwenza ukuthi sazi ukuthi lo oyimemba yethu uhamba ngobuqotho ngoba uma ngahambi ngobuqotho ngeke omuntu athi ngifuna ukuyobona la usuku la ukhonza siyambonga-ke uNkulunkulu ngithe-ke sizofunda ihubo 145 umuntu nomuntu ekhaya kodwa ngicela mina ukufunda nje uvesi 17, 18 and 19 la kuthi khona uJehova ulungile ezindleleni zakhe zonke unomusa emsebenzini wakhe wonke umusa ukuthina somsebenzi wakhe so uJehova unomusa emsebenzini wakhe wonke uJehova useduze nabo bonke abambizayo uvesi 18 unomusa useduze nabo bonke abambizayo bonke abambiza ngeqiniso uvesi 18 bese ethi 19 uyasuthisa ukufisa kwabamsabayo uyezwa ukukhala kwabo abasindisi umphako-ke bazalwane nginika wona akukho ukuthi nithi baba umpostoli uvalile uWhatsApp ngoba uJehova useduze nawe akukho ukuthi uvaliwe uWhatsApp sengizosho kubani-ke manje kodwa nje uJehova la wena nawe-ke sondela kuyena umesabe usabe ukwenza izinto eziphambene naye ngala mazwi ngiyathobeka kakhulu ngiyalithanda siphinde sihlangane futhi ngokuvuma kweNkosi Jesu Kristu.